limemeza lelizwi ezihlahleni ngoba mangibuka lapha ejozini kunomfula amanzi ihlahla nakho limemeza ngapi mulubuka lelizwi uyabona nje uma ejozini dam uyazi kahle angithi idamu liyafike kube idamu bese kuba nalokho ngathi kungamasundu sakuba malala okumila phakathi edamini njengoba nje kukhona la lelo zwi limemeza ingathi liqhamuka ngakulezo zinto lezi eziphuma emanzini manje mina ngifuna ukwazi ukuthi yini le uma ngimile avele lo muntu umuntu nje muhle siphalaphala sentombi intokazi ivela aphika ezihlahleni ivela khona ezihlahleni intokazi nje futhi inkomo zathuka ngoba ayikaze zimbone umuntu oqhamuka emanzini uyabona laphana kwangathi nje kunento eyidrama iyafika nje yangivala nje yangithi wahamba nje kahle ngahamba nje kahle ngiphefumula ngoba ngiphefumula Huyibo ngiphefumula nje njengoba ngiphefumula ngiyakutshela omunye umuntu engamangala adayi lo njengoba nje bafowethu amanzi akubangakho la ukuthi akusaphefumuleki akusenzekini sekunenkinga cha ngangaba nankinga uma ngifika ngale hayi ngiyadideka ngibona omkhulu asebemaqheliba omkhulu abanye phakathi la edamini angibazi abanye yebo bahamba umqondo wami usuthi ukuhlakanipha mangifika futhi bangijabulele lokhu ukuqabulana kwabo omkhulu ukuqabulela isimongo bangiqabule kanjalo bengiwelcome bengijabulele bese bethi no khulileka ke mzukulu uzohamba awuhleli la iphi yona inkosazana le kufake la phakathi inkosazana laphana kunezindlela ngaphakathi kunezindlela yona yathi angihambe ngalendlela ngizodibana nabantu bakithi yona ke yahamba ngenye indlela uma ngiqhamuka nangempela ngadibana nabo omkhulu ngawuthola nje umuzi wakithi uma owayo umuzi lingalendlela eyithathile uyawubona kungathi uyacobezela like imisebe yelanga uyawubona like ukukhazimula kwayo njengokukhazimula kwayo bathi ke hayi iyona osazoxoxa nayo kodwa nje thina sokutshela khona mzukulu ezokusho ukwenza ngabo 3 ngezwe lingimemeza ngezwe ibuqamama nje isesangweni ngavuka ngaphuma ngaya kuyo yayisithi ngiyilandele hey emzini wayo hey uyalazi igolide emzini wayo awuliboni iblocks awuboni into ukuthi iroof le uthayela lo yini akuboni shuthiswa zona uzobuyiselwe emuva ayike uma sengizwe lokubuyiselwa emuva ngajabula phela noma ngingajabuli kodwa ngoba sengibona ubukhazikhazi manje obungekho ngale ngingabazi abakini bathini bajabula bathi ngoba kwenzeka lento ngokhethiweyo mana ke the time uphakathi phela wena ngithi ungena emfuleni uhamba nomza wakho usho laba bakithi engangibashiye yeso bashiye ngala emhlabeni uma ngihleli nenkosazana uyabona njengoba thina sibona isibhakabhaka la ngale uma uphakathi emanzini abantu uyababona laba basuke behamba la ngabona abatshuzi ngaba nalento ukuthi bacinga mina ngababona bakithi beqhatha usizi izihlathi zisezihlathini izandla zabo zisezihlathini beqhatha usizi ngempela ngibabona bekhala kodwa ngenhlanhla usazophuma ngenhlanhla ngangisazophuma ngizohlala nje 7 days ngifundiswa ngitshelwa leyo mgomo nemibandela ay ngenhlanhla ke wafika u7 days uma ufika ngaphambi kokuthi engidadele ngiboyisa yangitshela ukuthi njengoba nampa abakini namhlanje bekhona lapha emanzini ubabona into yokuqala obatshela yona abalethe iminikelo
iminikelo yayibala yathi imbuzi ezimbili nemvu. Imbuzi nje ezimbili nemvu ozokunikela kuwo lo mfula okufanele bekunikele kuwo lo mfula. Yathi ezimbili izohlatshwa iphoswe phakathi, eyodwa izohlatshwa iqhakezwe ibekwe khona la esasimkhona. Ngalenkathi ngithatha ama full step ngiza kuyo impela. Nangempela ngathi mangibuya umkhulu ke wayewumthandazi. Ngiyabona. Umkhulu wayenesiphiwo ewumthandazi ngoba ngathi mangimtshela lento akalokhanga eba nemibuzo eminingi. Wathi okay mzukulu ngiyabuya. Wahamba wabuya nazo lezi zinto eziphethe. Ususekhaya. Mina ngisekhona la eDamini. Wahamba yena umkhulu wayeyilanda ekhaya lezi zinto. Zanqunywa ke zahlinzwa zaphoswa ngaphakathi eDanyini. Senza njani zantanta phezulu emanzini noma zazi? Ayizacwila. Shini ziyaphuza. Ngayibona igcuma ziphakamisa amadlebe namakhanda nemshoba. Ayi ngithi no, ufuna ukutshekula nje amathole. Impela ngithi mina hayi no, lezi inkomo yibonani. Uma ngibukisisa ayi ngiyabona ukuthi no mana khona into ephumayo lento ayivamisile ukuvela. Ayinana ukuthi ayivamisile angiyazi. Kwavela into engathi iblue sakuba yellow iyawushintsha umbala. Uma ngiyibuka lento hayi bo lento inezimpondo inkomo phela le, kodwa manje enjani eshintshayo iba blue iba yellow enjani lenkomo? Yangidida ngathuka. Ngathuka uma ngithuka kwangathi uyangibona lo muntu ukuthi ngiyathuka. Yathi no ungathuka ungabaleki futhi. Khona omunye umuntu owayehamba nayo lenkomo noma kwenzakalayo? No yayihamba nje yavela nje emanzini iyodwa. Umuntu okhulumayo umuntu oqhamuka eceleni noma yiyo lenkomo ekhulumayo. Oh, Mana kwami nawe. Kusuka manje useyinkomo noma sekushintshile sekusamuntu noma sekunjani? Iyona inkomo. Emehlweni ami iyona inkomo. Iyashintsha iba blue iba yellow. Inkomo eblue eyellow. Angikaze ngiyibone. Kodwa wayibona ngale. Ngayibona ngaleli la. Yathi kusuka manje ungabi sagunda. Ukuxhumana kwami nawe awugundi tsheba awugundi khanda. Njengoba ukubona. Kanti mina ngitshela ukuthi hayi mhlawumbe uyile genge nje mhlawumbe ngabe yiNazaretha. Lutho. Kodwa futhi ngadide ukuthi iNazaretha egqoka umjiva. Lutho. iNazaretha kwaba nokudideka kodwa Lutho. Ila yangitshela khona ukuthi so ukuxhumana kwami nawe kulele amandla akho. kulele ezinweleni zakho nasentshebeni. Njengoba ngibona nje ngingakugondi. Uma futhi kufanele ngiye kuyo kufanele ngizile. Yangitshela ukuthi kufanele ngiye enduneni. Kufanele ngiye enduneni ngiyoyibikela ukuthi ayitshela abantu bayo ukuthi abastophe lento. Ngoba mabe ngayistop lento izolivala leli daba. Abantu babekha khona lapha amanzi okutshalwa kuniselwa kukhiwa khona lapha. Ziningi izinto impilo yabantu bebewashela abantu babewashela khona eDanyini kodwa bengawasheli ukuthi amanzi ayongena khona. Babekha amanzi inkinga mase bechitha khona. Bechithe amanzi ayofika khona eDamini. Ukuwasha babengawasheli phakathi ngokusho kwayo lenkomo. Yathi mningi umkomelo eyonginika wona uma ngiyenzele lokho. Yini kwabhala ngikhaza sekuseni lashintsha lamnyama lathi bhuqa. Lashintsha lamnyama lathi bhuqa. Laduma ngendlela futhi namanje angazi ngikubone lokho akuduma kwezulu okwenzeka ngalesa sikhathi. Kwasuka iphepho. Kwasuka iphepho. Uma zisuka lezo phepho lavaleka ke leli adamu lagqibeka sometime ngoba laba intaba kanje. Uyabona ngoba liyintaba ukunyuka kwalo kanje. Uma ulibuka la kwakuyidamu. Leyo nhlabathi yafika ke laze lagqibeka laba kanje. Hayibo.
sekuyintaba njengoba sekuyintaba nje. Hayi angikwazi-ke lokho. Nesizathu sokuthi abantu base kuyinkinga ukuphila nedamu, iy'nkomo y'phuza edamini, amanzi awasekho phela manje. Ompompi abasekho. Into ngalesa sikhathi babengekho ompompi, kwakusetshenziswa iy'phethu, and lezi iy'phethu uma uyibuka zayigxile kuleli damu, ngoba kwathi uma kuvaleka lela damu zavaleka nazo. Uma ngilele ebusuku ngafikelwa isibonakaliso ukuthi idamu ngalicela litholakala, kodwa kunomgomo nemibandela. Kufanele kube nemizi esukayo lapho idamu engithi mina ngilicela libe khona. Kunemizi ekufanele isuke. Kunemizi okufanele isuka khona endaweni la yala kaMaqhitshane. Khona endaweni la kunemizi okufanele isuke ukuze idamu libe khona. Lelo damu namhlanje nayo Yilo leli. Haye babadoda. yabona mfowethu uma yonke into engikhuluma ngayo ngiyakukhombisa ubufakazi bayo. Akusiyo inganekwane. Manje wenzakalani wahamba wayokhuleka entabeni? Kwase kuvela leli kwenzakalani mfethu? Uma ngoba esibonakalisweni ngizothi ephusheni esibonakalisweni, uma ingibalela leyo mizi, ngayibona leyo mizi ngakuleyo ndawo leyo, ngayibona leyo ndawo mizi phela yala khona la, ngoba phela indawo le ngafikela kuyo ngayibona, sengiyayazi, ngase ngiyazi impela. Ngiyabona. Ngavuka ekuseni ngaya enduneni, ngayitshela ukuthi ngibe nesibonakaliso. Ithini induna ngesibonakaliso sakho sokuqala salapha? Ngabe yini engiyenzayo uma ngiphethe lamanzi iyokwenzeka? Ukhuluma nawo ngqo inkosazana? Yebo, ngisho ngathiwa yebo mfowethu kunjalo, ngisho ngathiwa kunomuntu okhubazekile, kodwa mayekaphuza lamanzi noma wamuwasha inyawo ngalamanzi mana uyosukuma. mina ngishadela usho mangawantshontsha nami lamanzi ngihamba nawo. No mfowethu, Ngizokwazi umthola unkosikazi phezulu. yabona mfowethu ngendlela okungayo, ngisho ngathiwa usebenzi, ngisho ngathiwa ushadele, ngisho ngathiwa ubathola abantwana, uma ungeza kimi, Hayi ukuthi mina mangiyintshontshela. hey mfowethu, wena angazi noma ungabuya yini mawungayikhela wena lawa manzi. Uney'nhloso zalokhu ukuthi ufuna ukuyokwenza lokho ufuna ukukwenza, hhayi ukuthi ngoba ufuna ukuchelela ingadi noma ufuna ukuwasha noma ufuna ukwenzani. Kodwa makuthiwa ngiwathatha asuka kuwo ngayenza lonto engiyifunayo. Uma wathatha esuka kimi azoyenza leyo nto oyifunayo. Kanti sathini isivumelwano sakho nalo umnikazi wamanzi awuphethu? Hey mfowethu, ngeke ngiye deep lapho, kodwa isivumelwano wathi ayikho into engiyoyicela kuye engayitholi uma ngisebenzisa lamanzi. Ukhona ni okay kukhona nosuke wakwenza waphasa usebenzise lamanzi owaphuma nawo ngaleso sikhathi, noma bakhona nosuku wabasiza noma usiza noma bani osuke ezocela kuwe okanye usiza umuntu osuke kube nesibona kwenzakalani mfowethu? Ngisiza umuntu okusuke ezile wazongichazela usizi lakhe, hhayi ukuthi ngiba nesibonakaliso. Yebo, kwabanye ngiyaba nesibonakaliso umuntu engasho lutho, angibone ngoba sengiqhamuka ekuseni ukuthi no, ngiletha umyalezo ukuthi kuthiwa ngizothi noma kuthiwa ngizokwenza ukuthi. Baningi, yabona nje ngakubalela amahlandla amathathu. Hayi asho Abantu mina ngingasebenzelanga amanzi, ngingabasebenziselanga amanzi, abantu engithandane nabo bashadile kunamhlanje. wenza njani? Uma umuntu ungathandana naye, ngambatha naye, uyashada lowo muntu. Hayi Angisho ukuthi abantu abeze kimi bezombatha ngoba nabo befuna umshado.